Now, a person throws ball A downwards on a speed with a speed of 2 meters per second from the edge of a window, 45 meters above the ground. 1 second later, second ball B was thrown downwards and observes the both balls strike the surface of the ground at instant. Both balls were projected from the same height. Ignore the air friction. Now, sengazuthi before nje sikhulumisa lento, sengazuthi amabhola lana singawabona before calculate nje. Sengathi ungacalculate into oyibonayo. Ungaveli nje ucalculate into ungayiboni. So ngamanye amagama, analysis is very important. Awukwazi ucalculate into ongayiboni. Okay, sine-building since abasidebelanga. Bese siba newindi. Ukusuka kuleli windi leli. Isuke into zayo le nto le. Ukusuka kuleli windi uzofika phansi ku-45 meters. Now, leli bhola leli, ball A, u-ball A uyasuka laphaya uzofika phansi u-ball A. Now, u-ball B kuthi nje kusaphele 1 second, u-ball B naye bamdedele uzawufika phansi. So bafika phansi kanye kanye, but u-ball A dedele kuqala. Mhlambe angiyivezi kahle lento. Ifanele ukuvezwa kahle ukuthi lamabhola asuke kwi-height efanayo, from the same height. Suke kwi-height efanayo. Kodwa lo omunye uhamba isikhathi eside, u-A uhamba isikhathi esiningi kuno-ball B, ngoba u-A uthe sephosiwe sekuphele 1 second kwakhathi kudedelwa u-ball B, but phansi bafika kanye kanye. Lokho kusitshela ukuthi u-ball B shuthi usuka ngespeed esikhulu kunalesi speed esisuke ngobani? Ngo-ball A. Since u-ball B fanele ehambe isikhathi esincane kunalesi esizohanjwa u-ball A ukuze bafike kanye kanye phansi. Okay, into yokuqala esi-understand-ayo ukuthi la mabhola aya phansi. And ake sikhethe ukuya phansi ukuthi ku-positive. So ngoba aya phansi kuphela kwenzeka bounce aye phezulu. So sizokhetha ukuya phansi ukuthi ku-positive. Lokho kuzosisiza yonke into ethi izoba positive. Sesibalekela kwama-sign. So since i-gravitational acceleration i-direction yayihlezi ibheke phansi and nathi sikhetha ukuya phansi as positive, futhi nayo izoba njani? Izoba positive. Now, i-distance ezohanjwa ibhola libheke phansi, since ukuya phansi ku-positive izoba positive. I-velocity yokusuka kwebhola leya phansi izosuka nge-velocity e-positive ngoba liya in a positive direction. Sikhethe ukuya phansi as positive. Ngihlelwa yini? Okay. Now, sikhethe ukuya phansi ukuthi ku-positive. I-velocity ukuya phansi izoba positive. Sikhethe ukuya phansi ku-positive. I-distance ezohanjwa ibhola leya phansi izoba positive. So laba ngiyaba-indicator since kungama-vector, ama-vector lawa. So ayayishintsha i-sign kuya ngokuthi wena uchoose ukuthini.
Okay, ngizobhala ama-formula esizoba nawo. V final is equal to V initial plus A change in T. Vf squared is equal to Vi squared plus 2A change in Y. Bese kuba delta Y is equal to Vi change in T plus half A change in T squared. So, yilezi shandisi-ke esinazo njengamanje. Into yokuqala bathi calculate the speed with which ball A hits the ground. So ake sibhale-ke uball A, information kaball A siyinikeziwe initial velocity oku-2 meters per second. Saphinde sanikeza ukuthini ngoball A, i-distance azoyihamba 45 meters. Saphinde sanikezwa acceleration to 9,8 meters per square second, e-positive nakhona. So we have enough information ngoball A. Sinezinto eziwu-3. Ake si-check-ke laphana sifuna thina i-speed azofika ngaso, sifuna final velocity. Sibuke lana initial velocity sinayo, acceleration sinayo, isikhathi asinaso. Okusho ukuthi i-formula yokuqala sikwazi ukuyisebenzisa. Siyahluleka, sizokwesibili si-check-e. Initial velocity sinayo, acceleration sinayo, i-distance ezohanjwa ibhola sinayo, sinama-tick awu-3, shuthi leya formula singakhona ukuyisebenzisa i-right. So ingakho sizoba no Vf squared is equal to Vi squared plus 2A change in Y. For ukuthi sichoose the correct formula, sinemakhi. So final velocity sifuna yena, initial velocity u-2 plus 2, acceleration 9,8, distance ezohanjwa ibhola yaphansi 45. So sizoba no-2 squared plus 2 into 9,8 45. About 886 Vf squared. Square root on both sides of Vf wethu zolingana noba zolingana no 29,765 meters per second. That will be our final velocity for ball A. Now, nakho okunye esikwaziyo ukuthi uball A, isikhathi esizohanjwa uball A kuzoba isikhathi esizohanjwa uball A. Now, ngapha uball B, isikhathi esizohanjwa uball B kuzoba isikhathi esizohanjwa uball B kuzoba isikhathi esizohanjwa uball A minus 1 second. Ngoba uball A bamphosile, the esemoyeni kwakhathi bededela u-B. Bese kuphele 1 second u-A esemoyeni. Shuthi lo 1 minute uball B ngeke aze amhambe. Esikhathini esizohanjwa uball A, uball B u-1 minute ngeke amhambe kuleso sikhathi leso. So masike sathola isikhathi esizohanjwa uball A, sizo minus 1 second sithole ukuthi uball B uzohamba isikhathi esingakanani.
Now, njengamanje i-question ithi asitholeni isikhathi u-ball B azosithatha ukuze akwazi ukufika phansi. So, sekulula-ke for u-ball A ukuthi sithole isikhathi. Ngesibuke for u-ball A. Mase sathola isikhathi saka-ball A, sizokwazi ukuthola isikhathi saka-ball B. U-ball A, initial velocity sinayo, i-acceleration sinayo, i-final velocity sesinayo. Sesisele nani? Nesikhathi kuphela. Le formula sinama-tick awu-3. Kushuthi singakhona ukusolve isikhathi saka-ball A. Mase sisitholile -1 second sithole isikhathi saka-ball B. Ngakho-ke sesizothi VF is equal to VI plus A change in T. Final velocity 29,765. Initial velocity to 2, 9,8 change in T. So kuzoba 29,765 minus 2 is equal to 9,8 delta T. Delta T for A kuzolingana nobani? Minus 2, 29,765 minus 2 divided by 9,8. Kuzoba u-2,831 second. So esikhathini esisonke u-ball B noma esikhathini esisonke u-ball A, u-ball B lo 1 second ngeke aze amhambe. Asizomayinaza loya 1 loya. Shuthi kuzoba 1,831 second. Isikhathi esisonke u-ball B leso. Okay. I-question manje isithi sesinaso isikhathi esisonke u-ball B. Sinayo i-distance esonke u-ball B. Sinayo futhi i-acceleration ngo-ball B. Sesinezinto eziwu-3 ngo-ball B. Mhlambe ngingayibhala ngazi ukuthi ngizame la. So information ngo-ball B. I-distance esonke u-ball B u-45 meters. Enye into esinayo ngo-ball B isikhathi. Enye into esinayo ngo-ball B i-acceleration sinezinto eziwu-3. Lana ku-5 marks babuzana. Babuza the initial velocity of ball B. So-ke si-check-e le formula le. Sinayo initial velocity for ball B, sine-tick. Sinaso isikhathi esisonke u-ball B, siya-tick. Sinayo i-acceleration, siya-tick. And ukhumbule for ball B asinayo i-final velocity. Asinayo initial velocity. So, le formula ine-final velocity, ine-initial velocity, asikwazi ukuyisebenzisa for ball B ngoba sinazo zombili lezi zinto. Le formula ine-final velocity, ine-initial velocity, asikwazi ukuyisebenzisa. Kodwa le iyasivumela ngoba ine-initial velocity kuphela futhi sifuna yona i-initial velocity. Ingakho sizochuza yona futhi inama-tick awu-3. So, delta Y is equal to V initial change in T plus half A change in T squared. Now, delta Y, 45. So, ngifake positive ngoba vele ukuya phansi kunjani? Ku-positive. If ukuya phansi beku-negative bese ngifaka u-45 enjani? E-negative. Initial velocity for ball B sifuna yena. Uzohamba isikhathi esingakanani? 1,831 plus half acceleration 9,8 isikhathi 1,831 all squared. Singakhohlwa lokho. Now we have 45 half times 9,8 times 1,831 all squared. Ngicela ukumletha ngapha lo uzofika so minus 16,427 ngapha initial times 1,831
Now sekuzoba 45 minus an answer kuzoba 28,572 is equal to 1,831 initial velocity. We divide by 1831. So our initial velocity for ball B zoba u-15,604 meters per second. So that is the initial velocity for bani for ball B. Speed azoswa ngaso. So ngathi ngingasibeka laphayana. Ngathi ngingasibeka for initial velocity for ball B. That is 15,604 meters per second. Initial velocity for ball A, that is 2 meters per second. Isikhathi ngathi ngizosidinga isikhathi saball dinga kakhulukazi saball A 2,831 second. Okay. Ngezansi-ke sebethi angidraw i-graph. Bathi angidraw le graph. But before ngidwebe i-graph, ake ngifunde i-statement ukuthi sithini. But on the same set of axes, sketch the velocity versus time graph of ball A and B. Clearly indicate the following on your graph: the initial velocity of both A and B, the time of release of ball B, time taken by both ball to hit the surface of water. Now, ngapha sine velocity in meters per second. Ngapha sinesikhathi in second. Omunye uzosuka ngo-2, omunye uzosuka ngo-15,6. So ngesikhathi basuka baya phezulu, baya phansi, asinayimini, baya phansi. So nansi into engifuna uyazi-ke. Uma ulayini usuka la uza la, lelo bhola lisuke liya phezulu. Lapha i-velocity u-0. Ukhumbule ibhola uma liya phezulu, i-velocity yenze njani? Iya-decrease ize ifike kubani? U-0. So once ulayini wasuka lapha weza la, leyo nto iya phezulu. Kodwa once ulayini wasuka la waya le, leyo nto iya phansi. Wasuka la waya le, leyo nto iya phansi. Nakho-ke kufanele ukunothise. So isikhathi-ke buka-ke ngane yakwethu. So kuphele 1 minute. Uma sekuphele 1 minute badedela u-B. Afike phansi ngobani? Ngo-2,83 amabhola lawa. So ubani osuke nje isuka wasuka u-ball A. Ball A usuke ngobani? Usuke ngo-2 meters per second. Nanye esuka uya kuphi? Uya phansi. Ngesibuke ku-ball B.
u-ball B usuke mase kuphele 1 second, wasuka waya kuphi, waya phansi. So that is ball B. So this is ball A. So igraph yakho uyasho ukuthi velocity versus time graph. Graph yakho yileyo-ke, velocity versus time graph.